Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni yanamhlanje, siyathemba nizobusiseka, asidumise uNkulunkulu ndawonye. Hallelujah bazalwane, singaphakama emakhaya sizodumisa uNkulunkulu ekseni. Hallelujah. Are you ready ukuthi sidumise uNkulunkulu? Kufanele udumo. Hallelujah. Samba samba samba. Ehe. When I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, when I went to Namada, Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, oh, when I went to Namada.
you Baba siyabonga ekseni sikunika udumo sithi akekho njengawe sithi akekho lingana nawe. We thank you oh God. Hallelujah. Sinesonto elihle phambi kwethu namhlanje. Singathanda ukuthi ube kanye nathi nakho ongakulindela kuleli sonto. Siyakhuleka zonke izinsuku ngoFontambama kuFacebook na kuInstagram live. Uma unombuzo noma udinga umkhuleko, cela usifonele, usi-SMS noma uthumele iWhatsApp kule number ethi 071 630 4488. Ngiyaphinda futhi 071 630 4488. Ngolesithathu ntambama ngo-6 sizoba ne-Zoom Connect meeting namalady. Shine Lady Shine. Ama details noma imininingwane azoba khona ku social media page His Church New Germany. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 405 750 9964. 405 750 9964. Siyisho okugcina 405 750 9964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha i-code yazepha izovela kwi-screen kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Sanibonani bazalwane, kwaze kwayintokozo ukuthi siphinde futhi sikwazi ukuhlanganyela ngalendlela. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi usenzele indlela yokuthi siqhubeke bazalwane yize ikhathi zinje sikwazi ukuthi siqhubeke sihlanganyele ndawonye ezwini lenkosi sicijisana sakhana egameni lika Jesu. Ngibingelele kakhulu abazalwane base His Church New Germany. Bazalwane nisenhlizweni yami nginikhumbule ngendlela emangalisayo. Ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angigcina nilondoloze size siphinde sibonane. Ngibingelele bona bonke nje abantu nabazalwane abakhetha ukuzohlanganyela nathi namhlanje ezwini lenkosi. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe egameni lika Jesu. Sizoya nje straight ezwini lenkosi bazalwane sizofunda lapha encwadini yamaHebheru uchapter 12 wakhona uverse 1 ofundeka kanje. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lofakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumisilweyo. Sigijime kulokhu kuncintisana. Bazalwane kusenhlizweni yami namhlanje nje ukuthi sikhulume ngalomncintiswane esikuwo. iBhayibheli kaningi bazalwane lilinganisa impilo yomzalwane nomncintiswano, lilinganisa impilo yomzalwane nomjaho. So kubalekile ke bazalwane ukuthi siqonde ukuthi impilo yogijimayo, impilo yaloyo osemncintiswaneni, impilo yomsubathi injani, kwenzeka kanjani ukuthi umsubathi akwazi ukuthi angene emncintiswaneni mase eyaphetha anqobe athole nomkomelo. Ngibuzileke bekunombuzo enhlizweni yami bazalwane mengifunda lamazwi ukuthi sinqoba kanjani, siqeda kanjani, senza kanjani bazalwane njengabancintisanayo, njengabasubathi ukuthi singene kulomncintiswane sikuwo mase siyakomeliswa ekugcineni. Ngibukile ukuthi emjahweni bagijima ndawonye kodwa munye lisho njalo iBhayibheli munye okomeliswayo. Onjani lo othola umkomelo ekugcineni? Onjani lo okwazi ukuphetha afeze azafike ekugcineni? Mabesibuka umjaho weComrades Marathon
ngiyaw-enjoya kakhulu ukubuka abazalwane ngoba ngiye ngibuke abantu ngabanye begijima ukuthi benze njani. Khona laba abagijima lapha phambili abadonsa njalo kusukela eMaritzburg bazoyofika eThekwini. Kubone laba abahambe bema bephumula, ubone labo baze bekhasela ukuthi baze bafike ekugcineni. Ngiyabuka ukuthi yazi lo mjaho uyafana nempilo yethu njengabantwana bakaNkulunkulu, iyafana lemjaho bazalwane njengempilo yabazalwane. Kunalabo abagijima njalo bebheke emgomeni, kulabo abahambe phumula, kukhona labo abagaqayo ngamadolo abaphokophele ukuye ekugcineni, kukhona nalabo asebephonsa ithawula. Ngiyazibuza ukuthi abanjani laba abagijima phambili, abanjani laba babheke umkomelo, abanjani laba abaphokophelayo ukufeza nokuqeda ibanga labo. uNkulunkulu uke wanginika ke izinto eziyisikhombisa ukuthi sisibheke namhlanje bazalwane ndawonye, ukuthi sinqoba kanjani, ukuthi siqeda kanjani, sifika kanjani esiphethweni egameni lika Jesu. Eyokuqala nje bazalwane okusenhlizweni yami ukuthi uqonda umjaho esikuwo. Uma bekukhona oseduzane kwakho uthi kuyena qonda umjaho esikuwo. Imncintiswano ayifani. Masibuka nje bazalwane even kuyona imjaho le, kukhona imjaho emfishane, kukhona nemjaho eyibanga njengale kade ngiyibala iComrades Marathon. Kukhona laba abagijima nje 100 meters. Yazi mawubabheka ngisho ukwakhiwa kwabo akufani. Ubona labo abama sprinters indlela abakhiwe ngayo bajwayele ukuthi babe yizidlakela nje. Masubheka labo abagijima ibanga, abagijima ama marathon, isikhathi esiningi bancanyana ngemzimba. Kwenziwa yini ukuthi bangafani ngisho ukwakhiwa kwabo? Kwenziwa ukuthi bazilungiselela kanjani umncintiswano abazongena kuwo. Kuzosiza ke nathi bazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu ukuqonda umncintiswane esikuwo ukuze sizilungiselele kahle. Kukhona abasemncintiswaneni kumanje kodwa bancintisana nabantu, kanti kuthina abazalwane okwethu akusiko ukuncintisana nabantu ngempahla nezinto, ukuncintisana nesikhathi. Sisemncintiswaneni nesikhathi, sisemncintiswaneni nalenyama esimbethe, sisemncintiswaneni nemimoya elithizwe lenkosi lapha kuba kwaseKorinte. Singahlulwa nguSathane ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. Sinesitha bazalwane esimelene nathi, ekumele bazalwane siqonde ukuthi asincintisani, asikho empini nenyama negazi, kodwa sincintisana sisempini nemimoya esizoyinqoba ngegama lika Jesu. Sisemncintiswaneni bazalwane wokuthela izithelo. Nakhumbula ingcebo ezanikezwa amathalente, nathi bazalwane sinikeziwe lo mathalente. Ngelinye ilanga kuyofanele sime phambi kwaNkulunkulu sizilande ngokuthi sikwenzeni esakunikezwa. Sisemncintiswaneni bazalwane wokuphikelela ukuze size sifike ekugcineni sigcinile ukukholwa kwethu. Asho njalo umpostoli Paul athi ngikulwile ukulwa okuhle, ngagcina ukukholwa kwami. Sisemncintiswaneni bazalwane wokuveza uJesu emhlabeni. Sisemncintiswaneni ukuthi simphilele ngokweqiniso. Sisemncintiswaneni okuba ngukukhanya nosawoti emhlabeni. Nawo umncintiswano esikuwo. Ukuqonda umjaho esikuwo bazalwane kuzosiza ukuthi singalahleki, singadukiswa. Mabegijima ngiyengibuke kakhulukazi lapha kwiComrades Marathon, kunemigcele, kuneyindlela ezibekwayo, kubekwa izimpawu ukuthi nayi indlela, qhubeka kulomgwaqo, qhubeka ngalendlela, gijima la. Kunama pathways abekiwe bazalwane asemthethweni alo mjaho. Nathi bazalwane kunendlela esimele ukuhamba ngayo. Athi John chapter 14 verse 6 uJesu athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uyindlela yena uqobo lwakhe. Kuyenzeka ukuthi uma umsubathi
kuye kwenzeka ukuthi loyo mabe egijima mayiphuma endleleni usengcupheni yokuthi akhishwe emncintiswaneni. Athi abaseKorinte chapter 9 uverse 27 lithi kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenze isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Kuyenzeka ukuthi emncintiswaneni ngenxa yokuphuma endleleni, ngenxa yokufuna ezinye indlela, ngenxa yokuba ukuvumela ama distractions, ngenxa yokungenzi ngemithetho yalendlela esikuyo, umuntu akhishwe, umuntu aliwe kulendlela bazalwane. Kodwa egameni lika Jesu mina nawe mntaka baba sizohamba ngendlela esibekelwe yona enguKristu uJesu uqobolayo. Kuhle ukuthi siqonde umjaho esikuwo, kuhle usiqonde indlela ekufanele sihambe, siyazi bazalwane njengabantwana bakaNkuluNkulu, singabi labo nje abanhlanhlathayo abafohle emahlathini, kodwa sinikeziwe indlela, sinomelusi osiholayo endleleni esimele kuyihamba, elithizwi lakhe yena ungumvini onguwona wona. Kubalekile ukuthi sihlale sixhumile bazalwane kulo mvini, kubalekile sihleze njalo sisezinyaweni zakhe, silawulwa izwi lakhe elingukukhanya enyaweni zethu. Kubalekile bazalwane ukuthi singazifunele kwethu, kodwa sihlale emgomeni, sihlale endleleni yakhe egameni lika Jesu. Number 2, ngithe kokuqala ukuqonda umjaho esikuwo. Okwesibili uthi uNkulunkulu ibalula. Mabesibuka laba abagijima ibanga elide, isikhathi esiningi bancanyana ngomzimba. Kwenziwa yini? Ngoba bayasithiba ekudleni, bayasithiba ekuzilolongeni. Umzimba wabo wakhelwe ukuthi babelula, zikwazi inyawo zabo ukuthi zibathwale baze bayofika emgomeni. Athi amaHebheru chapter 12 uverse 1 wakhona, ngalokho ke nathi lo esimfundile ekuqaleni bazalwane, lithi masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Ngiyengaba nesithombe mangifunda lelizwi lomuntu ogijimayo kodwa izintambo zamateku ziboshiwe, elinye iteku liboshwe kwelinye. Uyacabanga abazalwane ukugijima amateku eboshiwe kuphambene kanjalo ukuthi ngeke kwenzeke ukuthi ungakhubeki. Isono sinjalo bazalwane, siyaphambanisa inyawo, siyakhubana, senza ukuthi ungakwazi ukufika emgomeni esibekelwe kusona. Angizukungena kakhulu bazalwane njengabantwana bakaNkuluNkulu, lezi zinto siyazazi, lezi zinto bazalwane futhi kube vele siphila kuzona. Isona akuyona into esinegotiateayo, isona asiyona into esidiscussayo. Lize lithi iBhayibheli dedani kulokho nokubukeka njengesono, akusona isono kodwa ngenxa yokuthi nje kubukeka, lithi iBhayibheli deda nakukona. Number 3, zilungiselele. So kokuqala ngithe qonda umjaho kuwo. Number 2 ngathi ibalula. Number 3, zilungiselele. Ngaphambi kokuthi uqala umjaho kunezinto okufanele mzalwane wami uziqonde nami ngiziqonde sizibale. Athi uLuka chapter 14 mayikhuluma ngaloyo ozokwakha, lithi uqala abali indleko ukuthi unakho yini okwanele ukuqeda ukwakha. Lo mjaho esikuwo bazalwane unendleko. Kubiza ukushiya izinto ezithandekayo, kubiza ukubeka phansi ukuhlakanipha kwethu ukuthi silandele uNkulunkulu noma siqonda noma singaqondi, noma kukuhle noma kukubi, noma kumnandi noma kunjani. Kubiza ukubekezela, kubiza ukukhuthazela, kubiza ukukhuthala bazalwane, kubiza ukuqinisela, kubiza ukuqina isibindi ebusweni bobunzima. Umlinde uJehova, umkhole ezimweni zonke. Kubiza ukufunda, uhlale ezwini lenkosi, ulonde enhlizweni lakho. Kubiza ukuyeka
kubiza ungayeki, beg your pardon, kubiza ungayeki ukuhlanganyela nabazalwane. Kuthi noma kunje uthi ngeke ngizosigcina isikhathi sokuthi ngikhuleke njalo ntambama. Uthi noma kunje ngizosigcina njalo ngamasonto, ngizoqiniseka ukuthi nami ngiyabuka ngiyabheka ukuthi uNkulunkulu uthini ebandleni, ngiyalalela lokho okushunyayelwayo, ngiyalalela ukushunyayela kwezwi, ngiyasifunela mina uqobo lwami. Kunabantu mabengena ezintweni uke aqale athi ngizoqala ngizobona phambili ukuthi kuzoba njani. Usinikeza intuba yokuthi mabengahambi kahle aphume. Kodwa thina bazalwane sifuneke sifane nalabo abangena emshadweni mabe beshada bathi for better for worse, for richer for poor, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. Kulolu hambe sikulo, kulomjaho esikuyo akuphunywa, akushaywa istafu egameni lika Jesu. Kodwa siyahlala silondwe ngezwi, silondwe ngumoya oyingcwele, size sifeze okuyicebo likaNkulunkulu ngempilo yethu. Mabuzilungiselela wakha i-environment empilweni yakho that is conducive for winning. Wakha uzakhela ubudlelwane nabantu, abantu abazokugqugquzela, bakunikeza amandla, bazokutshela ukuthi qhubeka ungayeki. Ikhuni ezifana nawe ezivuthayo ezothi mayihlanganyela nawe zivutha ilangabi, kungabi khona ungahlanganyeli nezinkuni ezimanzi ezizocima lo mlilo okuwe, kodwa uyazakhela, uyazilungiselela. Number 4, zithibe. So number 1, qonda umjaho kuwo. Number 2, ibalula. Number 3, zilungiselele. Number 4, zithibe. Ngiyengabuka abazalwane impilo Yomsubathi, gama lakhe ngu-Eliot Kipchoge, beg your pardon, Eliot Kipchoge owaseKenya. Abazalwane ngiyaxolisa ukungasho kahle isibongo sakhe, kodwa lo Msubathi njengamanje uyena ophambili emhlabeni. Usewine indondo eziningi kakhulu bazalwane, and njengamanje bathi uyena nje ophambili emjahweni, kakhulukazi le yama marathon noma yamabanga amade. U-Eliot Kipchoge ngiye ngabuka ke lolu hlelo ngempilo yakhe, engikubonile kakhulukazi phakathi kwezinye izinto ukuthi ungumuntu ophila impilo yokusithiba ngendlela emangalisayo. Uze athi only the disciplined ones are free. If you are undisciplined, you are a slave to your emotions and your passions. Ngamanye amazwi uthi uma ungasithibi uba yisigqila semizwa yakho, uba yisigqila semzimba wakho. Athi afakaze kanjalo umpostoli Paul kwabaseKorinte chapter 9 uverse 25 uthi bonke abancintisanayo bayazithiba ezintweni zonke, hayi kwezinye izinto kodwa ezintweni zonke. Bazithiba ekudleni. Udlani mzalwane wami, uphuzani mzalwane wami, sengikhuluma ngokudla emoyeni wakho. Masikhona lezi zinto even ngokwenyama, mabuzidlile uzizwe ukuthi awubi right. Yazi ngiye ngafunda incwadi yamaHebheru chapter 6 uverse 11 ku-12 ithi kepha sinqanela ukuba yilowo nalowo kini abonakalise lokhu kukhuthazela lize liphelele ithemba kuze kube sekupheleni. Kuba ningabi buthuntu kodwa nibalingise labo abadla ifa lesethembiso ngokukholwa nangokubekezela. Ngihighlightele yaphathi nje elithi ukuba ningabi buthuntu. Ngithema ngibheka ke ukuthi leli gama elithi ukuba buthuntu lisho ukuthini original language, into elaliyisho lithi lisho ukuthi ubuvila nobuwula. Zizini izinto ezithi mabe uzidlile uzizwa uvilapha, uzizwe ungabi
ungahlakaniphi. Yazi kunezinto ngisho enyameni mabuzilila uzizwa ukuthi ngingacobeka, yazi ngakhathala. Zini lezo zinto uyazazi mzalwane wami, lezi zinto ezikucobayo nezikukhathazayo, teta kuzona ukuze uzilungiselele indlela yakho, ukuze usithibe, ukuze ukwazi mzalwane wami ukuzuza umkomelo wakho. Zigcwalise ngomoya engcwele. Yazi mabesibheka impilo yabasubathi kunezinto ezithile abazidlayo, abadli nanoma, abenzi inanoma, kodwa kunendlela yokuphila abayiphilayo ezithibayo ngoba bayazi ukuthi umjaho abakuwo nomncintiswano obakuwo uyadimanda ukuthi bazilungiselele kahle, uyadimanda ukuthi mabe besebengena emncintiswaneni babe ready ukuthi babhekane nomncintiswane abazongena. Ungaqumbeka phansi, ungase nje uzivese nje usukele uyogijima iComrades Marathon ungakazi uzilungiselele. Kubiza ukuzilungiselela, kubiza ukuzithiba, kubiza number 5 ukuzilolonga. Ngithe number 1 qonda umjaho kuwo, ngathi number 2 ibalula, ngathi number 3 zilungiselele, number 4 ngathi zithibe, number 5 ngathi zilolonge. Ngoba seKorinte chapter 9 uverse 26 uthi ngakho ke mina ngiyagijima kungengokuthi kangiqondi ngiyadlala, kungengokuthi ngishaya umoya, kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenze isigqila ukuba mina ngishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Sike sawufunda ngaphambilini ukuthi bazalwane asilwi njengabashaya umoya, asigijimi njengabantu nje abanhlanhlathayo, kodwa siyazilolonga, siyazilungiselela ukuthi bazalwane silungele uhambo esikulo. uJude chapter 1 uverse 20 wakhona ngiyawuthanda ngaleli humusho lesingisi le amplified, but you beloved build yourself up on the foundation, your most holy faith. Maselithi ngama bracket, continually progress, rise like an edifice higher and higher. Ngamanye amazwi lolu hambe sikulona bazalwane asingeni mase siyahlala, kodwa siyangena sakhe phezulu kokunye, sakhe siqhubeke into eqhubekayo, sakhiwa bazalwane, siqhubeka bazalwane, sikhula, siqhubeka bazalwane ohambeni lwethu, siba ngcono size sifane noKristu Jesu. Athi uPetro wesibili chapter 1 uverse 5 kuya 8 uthi for this very reason make every effort to add to your faith. Ngamanye amazwi nezela ekukholweni kwakho goodness, ukulunga, and to your goodness knowledge, ekulungeni wakho nezela ulwazi, olwazini lakho nezela ukuzithiba, ekusithibeni nezela ukukhuthazela, ekukhuthazeleni nezela ukumesaba uNkulunkulu. Lisho njalo lesizulu noma ubungcwele, nezela ubungcwele, nezela ukumesaba uNkulunkulu. Ekumesabeni uNkulunkulu unezele uthando labazalwane, unezele bazalwane zonke. Kusho ukuthi ngamanye amazwi sisendleleni yokunezela. Awuthi ngoba usukubambile okukodwa masuphela lapho, cha, uyaqhubeka uzilolonga, uqhubeke ukuthi okay senginamandla okwenza lokhu angiqhubekele kokunye, senginamandla futhi okwenza lokhu angiqhubekele kokunye. Elithizwe mabe sithembeka lokho okuncane uNkulunkulu uzosenza sibuse phezulu kwezizwe. Yilokho esikubhekile bazalwane, uNkulunkulu akubhekile ngeimpilo zethu ukuthi singafani nje, kodwa siqhubeke bazalwane, sibe ngokuya siye ngokuya siba ngcono, siba ngokuya siye ngokuya sifane, size sifane naye uKristu Jesu inkosi yethu. Number 6, phumula uphole. Enye into ehambisana nomjaho bazalwane ukukhathala. Khona into laba abagijima kakhulukazi laba abagijima emabanga amade bayasho ukuthi kufika la umzimba khona usunqaba, kufika la umzimba khona usukhathala. Kodwa bayazi ukuthi ngaleso sikhathi ngenxa yokuzilungiselela, ngenxa yokuzilolonga kwabo, basifika kuleso sikhathi sebelungele ukubhekana naleso sikhathi.
nathi njengabantwana kaNkuluNkulu kufanele siqonde ukuthi ziyafika vele isikhathi lapho sikhathala khona. Ngike ngakhuluma nje nabantu abambala kulesi sikhathi se lockdown, baningi abathe ngikhathele, baningi abantu abakhala ngokukhathala, abakhala ngakho konke ukuthi batubekile, abakhulekile, kuningi okwenzakalayo empilweni. Kodwa ngizokugqugquzela mntaka baba namhlanje ukuthi uJesu uqobo lwakhe lithi iBhayibheli wayekamunyuke esixukwini, athe senza imangaliso wenzani nani amunyuke esixukwini, ahambe yofuna ubuso bukayise, ahambe aye kuNkulunkulu ayothola amandla amasha. Ezathi uJesu woni nensindayo nenikhatheleyo, izani kimi ngiza kuniphumuza. Kule ndlela bazalwane siyaphunyuza, kule ndlela bazalwane uNkulunkulu yenzile indlela ukuthi ngesikhathi sizizwa sikhathala, ngesikhathi sizizwa siphela amandla, singayikophephela ezintweni ezingezisize, singayikophephela ezintweni ezezwe, kodwa siyokophephela kuye, siyokuyothola amandla kuye, siyokuyothola isibindi esisha kuye. Uyenzile indlela ngoba uyazi ukuthi sisenyameni. Uyalize lithi iBhayibheli ungumpriest omkhulu ozwelanayo nomthakathaka bethu. uNkulunkulu esimkhonzayo unendaba bazalwane nathi, unendaba nendlela esihambayo. Uyazi ukuthi endleleni kuyakhathaleka, kuyalimaleka. Njengabantwana bakhe kumele ukuthi singaveli nje siqhubekele phambili engathi asilimalanga, engathi asikhathalanga, kodwa kumele ukuthi silethe lokho kuye. Kufanele ukuthi sibhekane nawo wonke ama hats nama issues empilo yethu, singazenzi njengabazenzisayo, kodwa siye kuNkulunkulu sinjoba sinjalo, sizendlale phambi kobuso bakhe. Ngaleyo ndlela sizokwazi ukuthi sifike emgomeni. Bathi mabe begijima abasubathi baba nodokotela babo ukuthi mabe bekade beqeda ukuzilolonga, odokotela babheka imizimba yabo ukuthi awekho yini amamasela alimele, akukho yini kusemzimbeni okuzoba isithiyo sokuthi akwazi ukugijima ibanga lakhe aze aliqede. Ikhona yini into emntaka baba empilweni yakho eyisithiyo ezobanga ukuthi ungakwazi ukuqeda ibanga lakho? Yilethele yonke injoba injalo, uyise uhambise uyise kuJesu, ayilungise yena uqobo lwakhe. Number 7, okugcina nje bazalwane, uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami ukuthi udinga ozoqeqesha bonke laba abanqobayo. Mayingibuka nje kubo bonke abasubathi abahamba phambili emhlabeni, akukho noyedwa ongenaye ucoach. Bonke yize bekwazi ukugijima kodwa banaye umqeqeshi, bahamba kanye nomqeqeshi, bahamba kanye nethimba. Kunabantu abagijima nabo, kunomqeqeshi omkhombisayo indlela. Ngeke ngafunda ngaphambilini lapha ethi uJesu khona mina ngiyindlela neqiniso, akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Usho njalo uJesu namhlanje ukuthi siyamdinga bazalwane empilweni zethu. Akufanele bazalwane sizigijimele ngawethu amandla, kodwa uyena ongumelusi wethu, nguyena ongumvini wethu, uyena ongamandla ethu, uyena ongukuphelela kwethu. Elithi iBhayibheli kumaHebheru chapter 12 verse 2 kuya 3 kwakhona lithi sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sibhekile kumqeqeshi wethu, sibhekile kucoach wethu, sibhekile kuloyo ophelelisayo lolu hambe sikulo. Elithi wathi esikhundleni sentokozo ayibekelwe, wathwala isiphambano engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesinene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yebo, mqondeni yena owakhuthazela ephikwa kangaka yizoni ukuze ningakhathali, niphele amandla emphefumulweni yenu. Lithi iBhayibheli namhlanje masibheke kuJesu. Lithi iBhayibheli namhlanje bazalwane masimqondeni yena
ukuze singakhathali. Kuyakhathaleka endleleni kodwa egameni lika Jesu bazalwane kulesi sikhathi kumele sidudule kakhulu kunaqala, singahlehli inyovana kodwa sidudule siphokophele ukuthi size sinqande konke uJesu asibizele kukona kulesi sikhathi. Siqinisane, sicijisane. Mawubona ukuthi umzalwane wakho akusahambi kahle, uma ubona ukuthi umfowenu udadewenu akusahambi kahle, umphonsela amazwi okumduduza, umphonsela amazwi okumqinisa, uthi ngeke mntana kababa woza sikhuleke, qhubeka, ungapheli imandla, ungabusayeka, sekuseduzane lapho esiya khona. Sibambe lokhu ke bazalwane sesivala ukuthi umjaho esikuwo awulula. Kufanele lokho kungene emqondweni wethu ukuze singathuki uma sesihlangabezana nezingqinamba endleleni. Awulula umjaho esikuwo kodwa lithi iBhayibheli uJesu uthi kulelizwe, in this world you will experience trials, kodwa uthi masiqine isibindi ngoba yena unqobile lelizwe. Okwenye ukuthi leli banga esikule bazalwane alilifishane lide. Okwesithathu ukuthi kunomgomo ekufanele sifike kukona. Okwesine bazalwane kokugcina kunomkomelo ekugcineni. Yazi mntaka baba ukuthi ogijimi nje mahala, kunomkomelo ekugcineni. Awubuzwa ubunzima obhekene nabo njengamanje mahala, kodwa kunomkomelo ekugcineni. Ingcindezi oyizwayo nakho konke okuzwayo empilweni yakho akukho empilweni yakho mahala, kodwa kuzokusiza kukulolonke ukuthi uzufinyelele emgomeni egameni lika Jesu. Okumnandi futhi bazalwane uyathembisa uJesu, uyathembisa uNkulunkulu ukuthi akasoze asinikeze okungaphezulu kwamandla ethu. Uyathembisa ukuthi unathi yize sihambe sithunzini sesigodi sokufa, kodwa yena unathi, uhamba kanye nathi, akanqeni bazalwane, uhamba kodwa yena uyehla iqobo lwakhe ezohamba kanye nathi, angene osizini lwethu ame kanye nathi. Nosizi lwethu aliyona iwaste, alifikile empilweni yethu ukuthi lisizwe ubuhlungu nje, kodwa lifikile ukuzosiqondisa, ukusilungisa, ukusenza ukuthi size sipheleliswe ecebeni lakhe uNkulunkulu. Ukhona umsizi mzalwane wami, mawuzizwa uzizwa ubuthakathaka, ubhekene nezilingo eziningi, lithi iBhayibheli ukhona uJesu ukuqinisa, ukhona uMoya Engcwele umsizi wakho ukukusiza ukuthi uzufeze lokhu uNkulunkulu akubekile empilweni yakho. Ungapheli imandla mntaka baba, qhubeka. Ungapheli imandla mntaka baba, qhubeka. Ungahlehli inyova, qinisela, qhubeka kakhulu. Fakaza ngalo Jesu okuwe, fakaza ngalo Jesu konke akwenzele kona, umtshele, ubatshele abantu ngaye egameni lika Jesu, ungabi namahloni ngaye. Ngiyakuthanda nje bazalwane ukukhuleka, ngikhulekela ibandla, ngikhulekela abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi uhlanganyele kanye nami kulesi sikhathi sikhuleke ndawonye. Baba egameni lika Jesu Kristu uNkulunkulu wethu, siyakhuleka egameni lakho elinamandla Kristu Jesu, ukuthi kulesi sikhathi abantwana bakho bezizwa bekhathala, bezizwa bephela amandla. Wena Moya Engcwele finyelela kuyona yonke indawo, kulona lonke ikhaya, kuyona wonke umntwana wakho Nkosi Engcwele. Usipha amandla, usiqinise, usimise kulesi sikhathi. Baba usivuse, singabi buthuntu, kodwa baba wethu sikhuthalele umsebenzi wakho, sikhuthalele ukwenza intando yakho emhlabeni egameni lika Jesu Kristu. Sipha amandla, usiduduze, pholise Nkosi yamakhosi abanamanxeba, abalimele, phumuze Nkosi Engcwele abakhatheleyo, ubathule Nkosi Engcwele imithwalo. uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu sifundise Nkosi Engcwele ukudlala phansi imithwalo, sithabathe isiphambano sakho elithizwi lakho silula. uNkulunkulu onamandla, siyakhuleka egameni lika Jesu ukuthi baba sihambe endleleni yakho, singasuki singasifunelo kwethu, kodwa ngoba wena uyindlela neqiniso baba wethu, sihambe kuwe egameni lika Jesu. Ngiyakhuleka ke bazalwane
ukuthi sonke egameni lika Jesu siqine isibindi kulesi sikhathi. Ngiyathanda ke ukuthi ngaphambi ukuthi ngivale nginikeza ithuba kulo ongakazi amamkele uJesu empilweni yakhe. Ngithanda ukuthi kuwena mntaka baba kuseyisikhathi mufune uJesu esanokutholakala, isekhona indawo kulomjaho esikuwo. Uyadingeka nawe ukuze ufezekise icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Kukhona okukhulu kakhulu kunalokho okuphilayo uNkulunkulu akubekele kona. Kunezinto ezinkulu uNkulunkulu afuna ukutshengisa zona. Kunothando lukhulu uNkulunkulu afuna ukukubonisa lona. Kodwa kubiza ukuthi umamkele njenganenkosi nomsindisi ukuze uzizwele ubumnandi balolu hambo. Ngengathi lolu hambo lunzima, angibalanga ukuthi kodwa kunama benefits, kunemkomelo esiphila kuyo even manje sisaphila emhlabeni ngaphandle kwalomkomelo ogcineni ngale kwethuna. Kodwa kunemkomelo esihambe sizuza endleleni, ukuhlakanipha esihambe sikuzuza endleleni, ukuphepha esihambe sikuzuza endleleni. Nawe ngabe ukwakho namhlanje mntaka baba nalithuba, ngiyacela usho lomkhuleko emva kwami, wamkele uJesu njenganenkosi nomsindisi wempilo yakho. Uthi uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyabonga izwi lakho namhlanje. Baba, ngiyavuma ngomlomo wami, ngiyakholwa ngenhliziyo yami ukuthi wena wedwa Kristu Jesu uyindlela, uyiqiniso. Akekho ongakwazi ukuya kuBaba ngaphandle kwakho Kristu Jesu. Ngiyakwamkela empilweni yami njenganenkosi nomsindisi. Ngiyacela ukuba ngumntwana wakho, uyilawule impilo yami manje naphakade. Uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Mawukuthi ushilo nomkhuleko, ngiyagqugquzela kakhulu ukuthi uthumele iWhatsApp, SMS noma ufonele kule number ezovela lapho escreenini ukuze sizwe isinqumo sakho siyenzile, sikusize esinqumeni sakho osenzile namhlanje ukuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu. Siyadingana sonke ukuthi siqinisane endleleni. Nawe mntaka baba, ngabe ukuthi kukhona abazalwane eduzane nawe, qiniseka ukuthi ungayeki ukuhlanganyela kanye nabo. Maye sekuphelile ulockdown lo, uhambe uye ebandleni lapho kushinyalela khona uJesu. Singajabula futhi kakhulu ukuhlanganyela kanye nawe, ufike ube kanye nathi. God bless you bazalwane. We love you so much. Siyathemba ukuthi sobonana maduzane. Amen. Siyabonga ukuba ube nathi namhlanje. Sicela usilandele ku Facebook, YouTube na ku Instagram. Kuze kube isikhathi esilandelayo, niphephe futhi nihlale nibusiseki.